Yeah, sanibonani. Ayibo vukani sizohleba, sizozidingida. We all know uDoja odume kakhulu lapha phesheya sazi ukuthi ingane kaDumisani Dlamini owaziwa njengombodla lapha ku The Queen. Ugeli ke nje muhle uyistar phesheya. Hayi, asazi ke manje usevele wajika ku-Instagram uphosta izithombe ezisabekayo, ugundile, uyazidweba. Yabona njena, guys, I don't know uzalani ngoDoja Dlamini. Buka nje ukuthi wayemuhle kanjani kudala. Akasena lo gelo kade glamorous, egqoka kahle, eswenka. Manje akasena ndaba akazinaki. Usethuthile ke wathi sanibonani igama lami ngu-Oblong Ngomani Dlamini. What the fuck? uTwitter ke wathi lalela wena kumele uze ekhaya uzokwenzela usiko. But on a serious note, uDoja engathi bengathatha ubaba wakhe amlethe eSouth Africa amenzela usiko nje introduce because ugirl from being a star girl, from being it girl, from being, I don't know, bro, like old classy and sexy and usevele wabe into esingayazi. Sithi ke Madlamini hayi khumbula ekhaya, ake uzame nje ucele nje ugoduka nayo into athi ayiyona uthe uyi-Oblong, igama lakho u-Oblong. Hey, how you doing? My name is Oblong Dlamini. What does Oblong mean? We don't know. Hey baba Dlamini hayi hamba landa indodakazi ekhaya Kuyonakala. Bye.